Welcome to Ngobo 20 Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Thank you so much. This is Ngobo 20 Shop iChannel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Richards Bay 0. My brother, how's it? Sharp kunjani mfethu? Good, thanks man. Sisa ugahle. I'm fine, okay. Good. What's your take on the game? Yeah, game emnandi kakhulu today. iPirates ikhombisile ukuthi ina lento ekuthiwa i-depth. Idlala kahle. Usisile kancane emuva ne? Hayi no ngapha. Fine, yes. Khona uzobona. Yeah, iPirates idlale kahle kakhulu. Inabadlali obonayo ukuthi bakwi-level ye-national team. Badlale kahle kakhulu. Yes. Ubani okudlale kakhulu namhlanje? Yes, bangadlala kahle kakhulu but then ubani ocanga ukuthi maybe ukade komdlalo velele fona. Yazi obvious phela umfukeng isithandwa sami leso. I support Sundowns but umfukeni is my badlale kahle abafana bonke no Apolis. Yes, why yes, not? yes, Apolis. Exactly. So iPirates idlala kahle bafethu. And I'm happy ngokuthi ileague ngendlela ecompetition ngayo iyakhombisa ukuthi sizohlala sijabulile njalo. Exactly. Sikulindele thina ukuthi noma ubani angayiwina ileague. Yeah. Ngizwe uthi ufuna ukuphendula ubhuti lo kade ekhuluma earlier on kade ufuna ukuthini? Ongithintile ke lo abaphela bangisokuthi Sundowns. Hayi uyamuzwa ukhuluma ngesanti ukuthi high league useyithathile uyithatha ngamagoli ngathi funeka azi into eyi-1. Sundowns is a number 1 team in Africa. It's the best team, it's the quality. You got everything you need to Sundowns. You can't avoid ngalento engikhuluma ngayo. Sundowns Friday izobimela South Africa is a best team and abantu abaningi bayazi Sundowns is not easy ukuthi iPirates ingathatha ileague. Masikhuluma iqiniso. So do you think uzo Definitely. siyayithatha ethu phela vele. It's a deep but what is definitely I'm a Pirates and I'm wearing abona sangimthathile ke manje sekowami ke labona isandawana mina la ngifika khona ke ngimbuka uthi ukhuluma nje nemzwilo bafethu ngiyasoka ngiyamangala ngiyithathile bafethu ngiyamangala ibhakani yabuka ngiyamangala ngibuza wena oyiSundowns ukuthi uyayiwina na uthi definitely as the Pirates, I'm saying Pirates is definitely winning the league. Yes. No. I'm not supporting the Sundowns. I'm here to respond to the guy who was here for Kaizer Chiefs. Why do you think Pirates will win this league? Because of their performance, because they play very well, and I'm proud of Ozwin Apolis. That's my favorite player. And also, guys, you can see how we play. We sure that we're gonna win the league. Yes. Are you going together or? No, we are not going together. No. kodwa akaya ungasihlanganisi but into engisho usiyamphika manje lalela uthe phela yena ukhuluma kahle ngami ukusho ngithile ngathi ngiyisoka mina manje thatha lento ayinami For Sundowns, yes, Sundowns is playing a very good. Yes, Sundowns is playing very good, but Pirates, you see that is on fire. We are on fire. We're going to take the league. Oh, beautiful. Yes. I can ask you something. Yes, you can ask. Yes, it's fine. Ngifuna ukwazi mina ukuthi i-team banganayo ileague ne ikushaya ngo-2-1 kwi-home ground yakho. Today niyalingana ngama-points. U-expecte ukuthi wena lo team leyo uzothatha ileague kuyona. Yes, ngama-goals but le team if iyathatha 3 points la FNB. Number 1 le team le nidlale i-drone eLoftus. So and enye into funa si respect engiyicela abafethu eSouth Africa. Ngiyayicela mina ukuthi sibe ne-fair. Yes. Ngeke uzodlalisa Sundowns Tuesday PSL. Was basine Champions League Friday. No, angikhulumeli ibhakani angiflame mina. Angiflame mina ngikhuluma ne-PSL. Angizange ngikhuluma nge-Pirates. Mina ngiyazi lalela. Why wena ukhala? Angikhuluma nge-Pirates mina i-Pirates. You tell me ne-PSL. Okay, PSL. That's why. I'm just talking about that's the performance. Okay. Lalela mfethu. The simple thing yazini. Angikhulumanga ngamuntu. I respect bonke abantu abaphethe PSL. Even Ivan Khoza ngiyamthanda ngoba today sesikulezi ngesikilona uyena angikhulumanga ke mina ngengongqozo ngubani that's why ngithi ama chairman wethu
sewathi angifuni umuntu ozokhuluma la athi uplay ngizama ukuthi iPSL efuneka Yes. ilungiselele ukuthi eSouth Africa masidlala Champions League sifuna wonke ama team eSouth Africa ukuthi Champions League abe ne fair ngeke udlale Tuesday udlala Friday if ngeke siyayiqala ukuyibona lonto ukuthi team idlala Tuesday udlala Friday idlala Champions League and ke manje lalela khona igama ngifuna ukukhuluma ke manje lokugcina ke manje engizolikhuluma Yes. akuwona ama excuse Yeah. ngoba sizoyithatha vele league akuwona ama excuse ngisho Oh, I'm telling you book ngakunikeza ama phone number wami sizoyithatha ileague sizoyithatha noma singadlala Tuesday noma singadlala Friday kodwa ileague sizoyithatha yazi ngisho sizoyithatha indaba Sundowns team amangapi team point lakho lelo ngizaliqeda mntakwethu Somnyameni awubonakala uphi? Siyakubona. ngiyacela phakani yanginike chance eyiphi team kule ma team ayi3 eyiphi team esekhona Champions League manje kade ngekho manje only Sundowns that's why ke ngithi mina Sundowns izoyithatha ileague ngokwama player ena Khuluma ngeBetway namhlanje. Angithi namhlanje sikhuluma ngeBetway. ungakhuluma kanjani how many points okay how many points you got now how many points you got ngiphendula kuloko ngiphendule phakani Umbuzo wakho uthini nje uyophendula nje? Uthini umbuzo wakho? bafo Uthini umbuzo ya? you know manje ileague tough No, imagine before you wathatha nje uthi i-question yakhe lo iphendulayo ithini because Uthi yena ileague uyayithatha umbuzo ngiyaphendula ke mina manje ngiyaphendula kuloko ukuthi yena umbuzo ethatha bafo ileague manje tough mina I'm a cross fan but manje angihambi nelo kanjini angihambi ne Sundowns or iPirates angihambi nawo i2 because angisho basibiza ngabe manje lamthuthu impendulo yakho ithini? and niyibona ngempela Ithini impendulo yakho? ngempela lamthuthu ileague tough jo Okay. and then futhi check ukuthi ama game wabo amenjani number 1 and check ukuthi I know ukuthi iSundowns ine lineup A1 strong iPirates ichinja ama lineup but iperformance ePirates itop kakhulu ngokwakho ubani ozowina ileague? mina ngithi only God knows God knows. Akunangiyesa kwakho. Thank you so much. Pirates izoyithatha.